Sanibonani babukeli, yili champion leli siyaphinda siyahlangana futhi kuyo iMafiki TV. Ngayi heartbreak ngoba niyazi ukuthi inhliziyo la ngaphandle zibovu, ziphukile, zigazi. Ngikhuluma nawe nje khona bephukile. Kukhona basazophulwa. Kukhona bephulwa kudala. Abantu ke basibhalela basithulele nje sorry indaba zabo thina sibe sesenibekela zona zinjalo nibese ke nina senithini seniyabacebisa ukuthi benze njani. Namhlanje ke sibhalela umama owephuka kakhulu enhliziyo kodwa angasichithi isikhathi manje nifundele udaba lwakhe lunjalo nizwele. Umama ulibeka kanje udaba lwakhe. Sanibonani. Hey, ngumama osekhulile noko. Sengino 17 years. Engihlupha le ndaba. Isikhathi eside kakhulu. Wangephula umyeni wami. Hayi kancane. Yize kwakhulunywa kwabe ngathi kudlulile lokho kodwa kusayisilonda kumina engingaboni futhi ukuthi siyoze siphole. Cabanga mangithi kuwe 17 years isikhathi eside kakhulu leso. Kodwa namhlanje ngithi mangicabanga ngalo loludaba ivani bebhlungu inhliziyo yami. Kusho ukuthi ngineminyaka e19 wangithatha ubaba wengane zami wangenza umfazi ngamgana saba nabantwana ngokuhamba kwesikhathi. Okungihlukumeza kakhulu ukuthi sasiyikhuluma le ndaba engithembisa futhi ukuthi hayi into angayicabange nomelele futhi into engasoze yenzeka leyo futhi akekho oseke wayenza emndenini. So mangikhululeke angeke ize yenzeke into enjalo. Ngawukhulula umoya wami. Sithe nje sineminyaka e9 sashada. Kwaba khona ushintsho engilibonayo kuyo ukuthi inhliziyo yakhe ayisekho kimina yonke. Ngabe sengazi ukuthi kusho ukuthi khona owesifazana osekhona. Kodwa ngangeke ngize ngikwazi nje ukuthi ngivane ngimphixa ngobende ngingazi noma uyidlile yini inyama noma akayidlanga yini. Ngalinda ukuthi ngize ngithole ukumbamba ngikhulume ngento angeke azakwazi naye ukuyiphika. Ngalangathizeni ngathi ngisayokroba ngasekhaya. Wathi akhonkinga wabuza ukuthi ngiyohamba amalanga mangabe ngamtshela ukuthi ngizohamba amalanga amahlanu. Ngahamba ngempela. Kwelesibili ilanga ngabuya. Ngafika ebusuku. Ngabona yini isikhathi. Kwakuyinhloso yami vele leyo. Ngoba ngangisola ukuthi khona into asebhizi nayo. Nginabo ukukhiya basendlini yethu. Ngafika nje ngazivulela. Ngakungivula futhi ngobuchwepheshe ngingaxhamazeli ngoba ngangifuna ukuyobona lento engangicabanga ukuthi yenzeka. Ngavula kahle ngiphinde ngivale kahle ngivula omunye umnyango ngivale kahle futhi. Ngaze ngawufika kwasekamelweni lethu. Ngafike ngavula ngasiphusha kahle
isicapha. Awufisi ukuyizwa into engayibona, awufisi ukuyizwa into engayibona. Yena nonondindwa wakhe ngiyaxolisa ukubiza lelo gama, kodwa into engayibona ngalobu busuku edala ukuthi ngilibize leli gama. Babegqoka insudi yesele, bephethe amaglasi ewayini. Kubonakala ukuthi kudala kubhiziwe lana, kudala zenzeka izinto. Ngawuvala umnyango ngawukhiya, ngabuza ukuthi kwenzakalani. Yabe seyijuba indoda izama ukucacisa into engacaciseki, yazama ukuchaza into engachazeki. Babe sebegqoka, sabuyela ngase-sitting room, la wafika wasihlalisa phansi khona. Nami ngase ngithanda ukwehla umsindo ngoba ngase ngilwe, ngaze ngakhehleza amagwebu. Wabe sengitshela ukuthi kudala efuna ukungitshela le ndaba kodwa ube ngakwazi, sekuyiso-ke isikhathi lesi, kodwa ayikho into azongitshela yona. Ucela ukuthi lo wesifazane alale la ekhaya, ekuseni uzabiza umndeni uhlangane achaze ngayo yonke lento eyenzekile. Nangempela ekuseni kwenzeka kanjalo, kwathi wagcwala umndeni, wazosho ukuthi uzobika umakoti wesibili. Usethathile, ubonile ukuthi makube khona umuntu ozongincedisa. Bethuke ekhaya bathawu, ngoba isithembu sagcina kudala nje kuba bamkhulu la ekhaya, wena usicatshangiswe yini? Wabe sesho kwathi umfazi wami usebenza kanzima futhi usebenza ngokuyikhandla, uyamdinga umuntu ozomlekelela. Kwazise nalomuzi mkhulu angifuni ukuthi aqilazeke, ngifuna ukuthi abe nomsizi wakhe naye. Futhi ngifuna nokuthi emagcekeni kababa mkhulu zande ingane, lande leli gama lala ekhaya. Angicabangeli mina ngedwa kodwa ngicabangela nesizukulwane esisayo. Kwakwamazwi akhe lawo. Zavane zazigobhozela inyembezi kimi, ngangazi ukuthi ngithini. Abadala bacela ukuthi bake bathi nje ukulumana indlebe ngalolu daba lizaphinde liqhutshwe ntambama. Nangempela thina abafazi sachitheka, ahlangana amadoda alidingida lolu daba. Lethi kwabe sekuyakhulunywa sesibizwa nathi kwathi wayi babone ukuthi bamkhulula uNdodana amthatha umfazi wesibili, ngoba izathu zakhe ziyazwakala ukuthi umuntu ocabangela umndeni, noma kuyinto eyenzeke ngendlela esheshayo kodwa ke bayamvumela. Seyohanjwa ke kuyobikwa boka mfazi omdala, kuyobikelwa nakuboka mfazi omncane, kwazisa namalobolo kumele asheshe aphume ukwenzela ukuthi abe umfazi ngokuphelele. Kuyona leyo nyanga zenzeka izinto ngokusheshsha okukhulu, waba umakoti. Ngabe ngazi kahle kamhlophe ngaphakathi ukuthi ayiyona into bekumele ukuthi yenzekile lena, yenzeke ngoba ngimbambile. Ubese zama nje ukugquma ihlazo. Wamthatha ke lo mfazi, kodwa zange ayeke ukungihlonipha yena umyeni wami, noma walenza lelo phutha lokuganga ngoba kulona iphutha.
wanginikeza inhlonipho yami, wangihlonipha njengomfazi omdala, kwazise yonke into ezenze ube yazisa mina kuqala, njenganamanje senze uyazisa mina kuqala before yenzeka. Kodwa into engidlayo ukuthi ngambamba nentombi ekamelweni lami, wayithatha leyo ntombi wayenza umfazi. Ngikhuluma nje nawe lo mfazi uza kwethu manje, unezingane ezine kubaba. Mangimbuka malanga wonke iyangivukela intukuthelo yakho konke ngakubona ngaleli langa. Ngiyazama ukumxolela kodwa inzondo iphakama ngamandla. Izivuke kakhulu mangibona ingane yakhe phakathi yomfana ifana ncamashi nale yami. Angazi ukuthi ngayidlulisa kanjani le ndaba enhlizweni yami. Wangigila ubaba, wangephula ubaba. Ngithe mangibona le show ngasho ngathi mangeke ngizovela nolami udaba mhlawumbe ningangiphi indlela yokudlula, ngoba yena ngamxolela ngaqhubeka naye, ngaqhubeka nomshado wethu, ngaqhubeka ngamzalela ingane. Kodwa iyangidla ngaphakathi mihla namalanga ngicabanga ngayo le ndaba. Cela ukuthi nike ningicushise ngibone nami ukuthi ngingalwa kanjani ukuthi idlule enhlizweni yami. Babukele, niyazwela umama ulimele kakhulu, elinyazwa ubaba wakhe. Ngicela ukuthi-ke nina kube yini manje enikhuluma naye, nimcushise. Mhlambe ngosizo lwenu angakwazi ukuthi lesimo asinqobe, sekuyisikhathi eside kakhulu. Mangibonge mina.